El Shaddai, angibingelele mlaleli womsakazo ivuma 103 the adult radio for the young at heart, ikakhulukazi wena mthandi wohlelo isound doctrine hub. Mina ngudidi ngwankosi nginawe njalo ngalesi sikhathi nginqake imtambo sithathe kudadewethu ubongiwe unosisi Nombuso. Sorry sis Nombuso, I'm sure many of you were surprised ukuthi i-voice leni izwa njalo 6 to 9 kwenze njani namuhla impela uyena ohlele esiqikini sika Daviola usisi Nombuso ibambile sinqaka intambo kuyena zifudumele impela nathi siyathemba ukuthi siyohlala nawe njengoba sithembisile kuleli sonto elidlule ukuthi ngizodlala umculo okhethe wena ngivule ngayo uthobeka impela ethi El Shaddai. Zonke ingoma wonke amaculo engizowadlala namuhla akhethe wena mlaleli womsakazo ivuma 103, wena mlaleli wohlelo isound doctrine hub. Ngiyohlala nawe kuze kulamule lona isonto ihora lesithu lesikhombisa. Angikwaziseke namuhla ukuthi ngihamba ngedwa la emva kompopho kodwa ukhona lapha entanjeni uanele kaMhlongo i-technical person yethu ubaba ukhoza ule enayizna uhleli nje unabe izinyawo ubhekisa inyawo phezulu ubheke olwandle ephethe isiphuzo esipholile esingenayo ipercentage mlaleli, asinayo, alikho icala phela nalapho ukuthi asinayo ipercentage, kodwa nje usayiphumulele nomndeni wakhe sithi kuyena aphumule kahle, usebenzile kakhulu kulonyaka nami kuzofika la ngizothatha khona ikhefu naye ngiphinde ngimshiya. Nokhumbula phela ukuthi lesikhathi ngimshiye yedwa bengekona ukuthanda kwami kuyisimo sempilo. Kepha-ke angingedwa, nginawe mlaleli womsakazo ivuma 103, nginawe mlaleli wohlelo isound doctrine hub. Ngenjwayelo-ke ngihlale nawe, siyafisa namuhla ukuthi ngikhulume nani ukuthi ngiyazi ukuthi sibe noChristmas omuhle omnandi nomndeni. Iningi lethu manje selibheke kwi-crossover, sishiye u-2024 siye ku-25 siye ku-2025. Ngiyafisa-ke ukuthi ngikhulume nawe kizo zonke ezinye izinto ozoyikhuluma nawe namuhla. Ngiyafisa nami ukukukhumbuza phela ukuthi hayi bo kanjalo uma ufisela u-2024 ukuthi akedlule, funa ulibale u-2024 njengoba usujahe u-2025 ukuthi akafike. Khumbula ziningi izinto uNkulunkulu azenze ngo-2025, kuningi uNkulunkulu akuvezile kuwena, mningi umusa kaNkulunkulu nama-fingerprints womusa kaNkulunkulu abe phezu kwakho ku-2024. Ungathi-ke musungena ku-2025 ungene usujudgmental, ungene ku-2025 ungene kwangathi u-2024 nje vele into embi engakazi ibe khona. Funa ulibale abantu uNkulunkulu abasebenzise ngo-2024 abasebenzise empilweni yakho. Sizokubona-ke futhi lokho ukuthi ngikuthathelaphi, akuwena wedwa, sisazokhuleka nje ngoba phela njalo uma siqala leli hlelo siqala ngomkhuleko. Thatha incwadi yakho, izwi likaNkulunkulu, iBhayibheli lakhe lingcwele, uvule lapha encwadini kaJohane isahluko sesishiyagalombili, John chapter 8. Umunasi isikhathi umfunde wonke nje uJohn chapter 8, kata nesigatshana nje sincane engifisa ukukufundela sona lapha kuverse 30 ukufika kuverse 33 uJohn chapter 8. Sokhuluma ngakuthi kumele simbonge uNkulunkulu ngalento yokungakhohlwa, kumele simbonge uNkulunkulu ngalento yokungalibali. Asokhumbula ukuthi uPsalm 34 uthi siyomdumisa uNkulunkulu njalo ngazikhathi zonke, futhi udumo lwakhe luyohlala lisezindebeni ezemlomo yethu ngaso sonke isikhathi. Okusho ukuthi noma ngabe bekukubi noma ngabe bekukuhle, angithi kuwena sizowelela ku-2025. Ngifisa ukuthi ukhumbule konke kuka-2024, because lento yokukhohlwa isenza sikhohlwe ukuthi singobani, sibuyaphi, wenzeni uNkulunkulu empilweni zethu.
benzeni abanye abantu uNkulunkulu abalethe around thina ukuze sikwazi ukufinyelela la ku2025 bese siwelele unyakeni 24 ebese siwelele unyakeni omusha u2025. Abanye benu niwelela ku2025 as if you have arrived. Sometimes uma ufila ukuthi you have arrived ungakhumbuli la ubuya khona, kunobungozi lapho sizobona khona kule ncwadi ka John chapter 8 ukuthi kunobungozi obungakanani lento yokukhohlwa la ubuya khona, yokukhohlwa la ukhona, sometimes ukuthi ufike kanjani ebese nje uyatanasa nje noma uyacanasa nje noma uzenzela umathanda ebese uba judgmental, usubukela abanye abantu phansi, ubabuka ngelinyiso and all of that, ukhohle ukuthi wena umusa kaNkulunkulu wenzeni empilweni yakho. Asisho ngokunjalo sithi asikhuleke sicele simakade ukuthi abe nathi kusuka manje kuze kufike khona ihora lesikhombisa. Wena usavula incwadi yakho lapha ku John chapter 8, khuleka kunye nathi. UNkulunkulu ophezulu kwako konke, uNkulunkulu ongumdali, uNkulunkulu owubaba kithina, thina esamkelwe emndenini wakho, sa-adoptwa into your family, wasenza izingane zakho, wasinikeza namandla, igunya, the authority ukuthi sibizwe ngabantwana bakho. Ngakho sikubiza ngobaba, sazi kahle kamhlophe ukuthi useduze nathi, futhi wena Nkosi uhlala uzimisele ngaso sonke isikhathi ukuzwa iphimbo lezingane zakho zingimemeza. Siyazi ke Nkosi ukuthi nanoma kungekho okufihlakele ebusweni bakho nasemehlweni akho, siyazi Nkosi nanoma kungekho okufihlakele ngeimpilo zethu from the beginning to the end and everything in between, yet Nkosi, you always rejoice and love seeing us coming to you and calling you our Father. Siletha zonke izidingo zethu kuwena. Izwi lakho lithi we should not be worried about anything but by prayer and petition and thanksgiving icelo zethu zonke mazaziwe wena, ebese wena Nkosi ngokuthula kwakho okukuKristu kulondoloze inhliziyo zethu. Baningi-ke kithina Nkosi asebeqala ukukhathazeka ngo-2025. Baningi Nkosi kithina asebejabulile ukuthi waze waphela lo nyaka omubi, waze waphela lo nyaka onzima, waze waphela lo nyaka bosithwese kanzima. Baningi abakusho konke lokho Nkosi, kepha ngiyacela namuhla Nkosi ukuthi awosikhumbuza ukuthi nanoma ngabe bekunzima kangakanani ku-2024, noma ngabe bekunzima kangakanani, kepha sikhumbule, sibone ama-fingerprints omusa wakho phezu kwempilo zethu. Sibone Nkosi ama-fingerprints wabantu esiphila nabo Nkosi, obalethe kithina, wabasondeza eduze kwethu ukuze sifinyelele ekupheleni ka-2024. Njengoba kuyisonto lokugcina Nkosi, sisile ku-2024 sizowelela ku-2025, ngiyacela Nkosi ukuthi usilekelele sonke singakhohlwa, funa sishaye indiva umusa wakho, funa Nkosi ngokukhohlwa kwethu sishaye indiva abantu Nkosi usilethele bona empilweni zethu ukuze bazosebenza umsebenzi wena uqale emandulo. Siyabonga Nkosi kulabo banikeza isikhathi njengomfundisi uKhoza ukuhamba kuyophumula. Siyabonga Nkosi imndeni ukuhlanganyela ndawonye kulesi sikhathi. Siyabonga Nkosi ukubaphephisa emgwaqeni naseyingozini zeimoto. Siyabonga Nkosi ngokuphila. Siyabonga Nkosi ngalaba Nkosi abakhalayo osethethe izihlobo zabo wazibizela ekhaya. Sibonga impilo osinikeze yona noma ubanikeze yona nezihlobo zabo leso sikhathi, nomsebenzi Nkosi oyenzile eimpilweni zalabo bantu, ukuthi nanoma sebehambile kepha imemory yabo ngemsebenzi wena oyenzile Nkosi ihlale nabo ngaso sonke isikhathi. Uthanda bale experience ekibona luhlale njalo luseyinhlizweni zabo. Sithi Nkosi soqhubeka ngalolu hlelo namuhla, kube wena Nkosi ohlala nathi, osilondolozayo, osivula amehlo kamoya,
ozivula inhliziyo sikwazi ukwamukela konke okwenzeke empilweni zethu, ukuthi akukho okwenzeke empilweni zethu wena Nkosi ungaku-ordainanga kube njalo, noma Nkosi wena ungakudedelanga ukuthi kube njalo. Okuhle izwi lakho lithi konke okuhle kuvela kuwena, ebese konke okungekona okuhle emehlweni ethu nako Nkosi kudedele uwena ukuba kwenzeke noma kungaveli kuwena. Kepha siyazi ukuthi kizo zonke izimo ezinhle nezimbi wena Nkosi ubonakalisa ubuNkulunkulu bakho, ubonakalisa ubukhulu bakho, futhi above all uthola udumo kizo zonke izimo. Thatha-ke indawo yakho manje Nkosi, uthola udumo empilweni zethu manje kuze kube phakade. Amen. Ngithe kuwena mlaleli, ngiyafisa ukuthi sifunde nawe lapha encwadini kaJohane, uJohane chapter 8. Ngeke simfunde wonke, sofunda mhlambe lapho verse 33, uverse 30 size sifika ku verse 33. uJesu lapha uphendulana nabaJuda, kunabaFarisi nabanye abaJuda. Uzokhumbula ukuthi uchapter 8 uqala lapha owesifazane ebanjwe uqotsheni ngosiko nangakomthetho kaSimakade, uthi abantu abanjalo kumele bajeze. Sebayamletha lo muntu wesifazane kuJesu, uJesu sedoba phansi uthi hayi kunjalo impela, yepha ngithi mina kinina ongenacala ongenasono akube uyena omkhanda ngetshe kuqala. Yaqhubeka emva kwalokho ukukhulunywa ngenkazimulo kaKristu nayo ukukhazimulisa kwakhe. Ebese mawufika lapha kuverse 30 uphendulana namaJuda nabaFarisi uKristu ngo-Abraham. Izwi likaSimakade lithi lapha kuverse 30, esakhuluma lokho abaningi bakholwa nguye. Khona uJesu wathi kubaJuda abasekholiwe kuye, wathi uma nimi ezwini lami ningabafundi bami isibili, niyakulazi iqiniso neqiniso liyakunikhulula. Lalela-ke mase bephendula bona kuverse 33, baphendula bathi siyinzalo ka-Abrahama thina, asibange sibe yizigqila zamuntu. Wena usho kanjani ukuthi niza kuba ngabakhululekile na? Angimphinde uverse 33. Bona baphendula uKristu uthi niyakulazi iqiniso, iqiniso liyakukhulula. Bona ngathi ngiyababona besukuma bezishaya isifuba bathi hey lalela wena mfana, khumbule phela ube mfanyane enobo 33 years, 32, 33 years. Ngathi ngiyababona bathi uthini-ke manje wena? Thina siyinzalo ka-Abrahama, siyinzalo ka-Abrahama thina, asibange sibe zigqila zamuntu. Wena usho kanjani ukuthi niza kuba ngabakhululekileyo na? Nayi la ngiyakhona ukuthi it's so easy for us ukuthi sebekhululekile labantu, sebamukela uKristu, sebakholwa kuyena, sebekhohliwe la bebuya khona. Not very long ago sebakhohliwe ukuthi for 400 years okhokho babo bebayizigqila eGibhithe. For 400 years beyizigqila eGibhithe. uNkulunkulu ngomusa wakhe wathumela abantu ukuthi bahambe bayobakhipha ebugqilini, bekhala sebekhohliwe. Bathi thina siyinzalo ka-Abrahama, asikaze nje thina sibe zigqila zamuntu. Uyibona lento yokukhohlwa, they have arrived manje, sebefikile, sebeyishaya isifuba, konke kuhamba kahle, sebamukele noJesu, yonke into ihamba kahle. Ingqondo zabo sezikhohliwe ukuthi bona bangobani, babuyaphi, bayinzalo kabani. They feel now like they have arrived. Sebawukhohliwe umusa kaNkulunkulu. Lalela ba celebrate iPhasika laba bantu laba lesibiza ngePassover. Ba celebrate iPhasika, le Phasika elinomlando womsebenzi womusa kaNkulunkulu. Sebakhohliwe,
sebakhohliwe kwiphasika ukuthi kwafa isilwane, bakhohliwe ukuthi ngaleli phasika bekumele bona bafelwe ama-firstborn wabo njengoba kwafa ama-firstborn wase-Egypt. Sebekhohliwe leli phasika umsebenzi omkhulu kaNkulunkulu ukuthi ingelosi yokufa ihlasele ezweni lonke, bona ingelosi yokufa passed over yabajomba sebekhohlwe konke bathi asikaze sibe zigqila thina naw ngiyaphi la ngiyakhona ngiyakulento ukuthi ngiyazi ukuthi sesiyafuna ukungena ku-2025 futhi u-2024 uzange usiphathe kahle iningi lethu mhlawumbe sicabanga ukuthi u-2025 azange lisiphathe kahle futhi we cannot wait ukuthi singene ku-2025. Nangithi mina be careful ukuthi awubi too excited ngo-2024 ngo-2025 lest you forget ukuthi uNkulunkulu wenzani empilweni yakho ku-2024. Ubungasebenzi wena ku-2024, ayikho income obuyithola, kepha awukazi ulala emgaqweni, awukazi ube iphara, awukazi ube nagesi wena kwakho, awukaze wena ulale ngendlala kwakho, ngisho noma ke ungalalanga nge-steak and whatever okufisayo, kepha okusalayo ulele ngokudla esiswini sakho ngumusa kaNkulunkulu. Awukazi uxoshwe ekhaya wena ngomusa kaNkulunkulu, awukazi uxoshwe esikoleni bathi awuzubhala ama-exam, awukhokhile i-school fees and all of that, waxoshwa awubhalile nje, sikhuluma nje awubhalile wena. Do you understand what I'm saying? All of this kiko konke lest you forget umusa kaNkulunkulu akwenzele wona ngo-2024 usujahela ukungena ku-2025. Ungangeni ku-2025 ujudgmental, unale ngqondo yobujudgmental abangasebenzi uthi kubona ba-amavila ba-amavila because wena uNkulunkulu ekubusise ngomsebenzi. Just because u-2024 ubukuphethe kahle, ungakhohlwa ukuthi it was not always like that. Just because u-2024 wakho uphele kahle, ungakhohlwa ukuthi it was not always like that. Nawe u-2024 ongabanga muhle empilweni yakho, do not forget ukuthi it was not always like that, because umusa kaNkulunkulu, whether ngabe u-2024 ubumuhle, whether noma ngabe u-2024 ubungemuhle, okusalayo ungawubona umusa kaNkulunkulu ku-2024 from January 1st until uLwesibili losiya kuyona. You can see umusa kaNkulunkulu lest we forget, ebese wena uzibona la ukhona khona manje ufanela namaJuda asekhohliwe ukuthi uNkulunkulu ubani, lest we forget. Asimbonga uNkulunkulu ngengqondo ekhumbulayo, simbonga uNkulunkulu ngengqondo engakhohlwa ukuthi sibuyaphi, ebese sifana noBenjamin Dube ehambisana noJudith Siphuma athi give thanks njengoba khethe omunye wabalaleli bethu.
Bamkosi ninoba Thina kakhulu Mama Pearl nondodana wakho nondodakazi wakho siyanithanda nathi kakhulu. Asikwamukele nawe sawubona. Singasonke isikhathi siyabonga kakhulu baba. Ngibingelele kuVuma FM. Amen. Uzanele wakamemela lo eNanda eStop 8. Mina ihubo engivuka ngalo uJehova ngumalusi wami omuhle. uJehova usilondile mampondla umlilo. Sibonge ukuthi sizongena kunyaka omusha abe nathi ngaso sonke isikhathi. Siyabonga kakhulu baba. Namhlanje angikhonzi ngihleli nawe. Ngizobe ngikhonza nawe nje ngilalele wena. Until lelo hour ngiyabonga kakhulu bye. Bonga thina kakhulu dadewethu nathi siyanithanda kakhulu nawe ungenze njalo umlaleli lapha ku 073 709 1991 073 709 1991 inoma lapha ku 086 1010 300 086 1010 300. Awukhumbuleke ngithe namuhla awukho omunye umculo engudlalayo ngaphandle komculo okhethe wena kule sonto elidlule. Sithumela wona njengoba sinibusisa nathi siyabusiseka kakhulu. Uphuma njalo Benjamin Kadube featureisha uJudith kaSiphuma. Nangu omunye nange lapha ngiyacabanga ukuthi uThembi kaDimba lo. Amen. Babunkosi babukhoza sengikhona ngiyezwa babukhoza saphumule aphumule kahle kunjalo impela uyaphumula wena Sisithembi kaDimba uzakhona waseSimero lapha uthi amen bafundisi bami ngilalele ngiseSimero siyazi intombi ukuthi seSimero impela siyakuthanda kakhulu nathi lapho eSimero. Sithathe nangomunye umlaleli wethu lapha ku 0737091991. Sawubona siyakwamukela. Amen baba ninjani? Philile ma. Nje usukwini waze wasibusisa. Ngamazwi sesithe sawathola namhlanje sithi inkosi ibusise. Ngithanda kakhulu uhleleleni ngisho lungiphuthile sisamuza ngikhumbuzisa athi bekukhona baba wakhe abanomoya omuhle ngendlela engimthanda ngayo khuluma nongisize kudazi enkwale. Siyabonga kakhulu mama lapha enkwali umama kaLihlithemba lokhulumayo. Kunjalo impela wena ma siyafisa ukuthi singalibali. Uyabona nje lapha ku verse 3 verse 4 verse 4 to verse 6 balibele lamaJuda bathi lo wesifazane ubanjwe uqotsheni. Izwi likaNkulunkulu lithi kumele ajeze sebazenza abantu abangcono bona sebawukhohliwe lo musa kaNkulunkulu obuphezulu kwabo ukuthi nabo bayizoni njengabo noma njengaye yena lo wesifazane. Yebo manje uqotshweni impela kodwa kungani ke yena kumele ajeze more than bona laba abanye bethu baningi bethu esenza izinto ezibhedayo ngempela just because asikabanjwe uqotsheni. Akumeleke ukuthi lo osewele enkingeni ebese sigiya ngethambo lakhe sithi vele izwi lithi noma sithi vele ama rules asemsebenzini athi vele i-Labor Relations Act ithi kanti kwawena in fact wena elakho belingamele
liqulwe wena nje it's immediate dismissal. Kepha uNkulunkulu wakuzwela umusa wakhe. Kungani-ke wena usukhohliwe usilibele, lest we forget? Asifuni ukuthi kube njalo. Nawu omunye umculo okhethe wena mlaleli, ukhethe uThandeka kaDube athi akekho.
Akekho njengaye kusho uThandeka kaDube impela ngobe engekho onjengaye. Yebo, iqiniso ukuthi kubi lento yokuthi sikhohlwe la sibuya khona. Siyabona lapha ku verse 2, verse 3, verse 4 ukuya ku verse 6 ukuthi bekhohliwe impela ukuthi kwabona bayizoni. Kepha masibheka lapha ku verse 33 sibona futhi okunye ukukhohlwa okukhulu. Lokhu kukhohle sikubonile so far sibone ukukhohlwa kwabo umusa kaNkulunkulu, ukuthethelela kwabo izono, bakhohle ukuthi kwayibona bayizoni njengalo owesifazane obanje uqotsheni. Nathi asingawukhohlwa umusa kaNkulunkulu ku 2024. But ibheka lapha ku verse 33 naye into enkulu abayikhohlayo. Ku verse 33 bakhohlwe ukuthi bona okhokho babo laba buya khona inzalo yabo ibuyaphi. Bakhohlwa ukuthi bebayizigqila, bathi thina siyinzalo kaAbrahama, thina asibange sibe izigqila zamuntu. Labantu ba celebrate iPassover, asikhulume nje, ba celebrate iPhasika. Esibelikhohliwe lePhasika ukuthi belenzeni leli Phasika. iPhasika bekungekona usuku oluhle. iPhasika bekungekona isikhathi esimnandi. Bakhohliwe. Uma bekhohlwa iPhasika kusho ukuthi bakhohlwe uMose. Bakhohlwe irole uMose ayidlala kubo khokho babo edlaliswa uNkulunkulu. Uma bekhohlwe iPhasika lela abaliselebratayo manje, kepha bakhohlwe umlando walo, bathi asikaze sibe igqila zamuntu thina. Okusho ukuthi bakhohlwe uMiriam noAaron. Labo kwathi noma sekumbhedela uMose bambamba ngapha nangapha ukuze kusizakale okhokho babo baze bafike bona la bekhona. Uma bekhohlwa iPhasika kusho ukuthi bakhohlwe uJoshua, bakhohlwe uCaleb, bakhohlwe bonke laba besilisa nabesifazane abasetshenziswa uNkulunkulu ukukhipha isizwe saka-Israyeli ebugqilini. Lobugqila asebabukhohliwe bona namuhla. Angibuzeke wena, njengoba usujahe ukuthi 2024 awuhambe so unikeze namagama no 2025 lo umfunayo usumnikeze i-theme, usumnikeze ukuthi is going to be a year of prosperity. Ubuyaphi? Obani uNkulunkulu abasebenzisa empilweni yakho? Angithi sisazokubuza lo mbuzo sawucabanga. Ngithathe nangomlaleli wethu. Siyakwamukela emoyeni, sawubona. Baba Nkosi, asibingelele egameni leNkosi uJesu Kristu. Amen. Kumhla ka-29 December 2024. Amen baba. Baba myeni. Yebo baba. Hayi, kunembuzo ebuzayo kodwa mina ngifisa ukudlulisa amanzi abafushane ukumbonga nje kakhulu uNkulunkulu baba ngomusa wakhe. Baba myeni. Yonke into eyenzeka empilweni yomuntu mina ngiyenzeka ngomusa. Bese ngithi uma kungasuswa lomusa empilweni zethu, yazi ukuthi ayikho nento yodwa into engenzeka uma ngase kususa umusa kaNkulunkulu empilweni zethu. Nakuba kulo nyaka ka-2024 kukhona izinto eziningi impela engayikhomba ngithi 1 no 2 no 3 kwenzekalile empilweni yami baba. It's not about untokozo, it's about God. uNkulunkulu esezulwini osebenza ngokuthanda kwakhe owenza ukuthi lezi zinto zenzeke baba. Nalokho esikufisa ukusuka ezizweni zethu but uNkulunkulu ngomusa wakhe baba. Ngiyalithanda kakhulu ivesi kwabase Efesu chapter 2 uma ethi uPaul ku verse 1 uniphilisile nani enanifile ngesiphambeko nangezono zenu. Ngizobonga nje ku-2024 sesukuphetha ukuthi siyambonga nje uNkulunkulu ukuthi wake wasikhumbula nathi ngelinye ilanga ngolunye usuku. Isandla sakhe singafinyeki ukuba sangamsindisa umuntu nami sangithola sangifica baba. Nje lawo mazwi kuphela ngiyambonga uNkulunkulu ngakho konke. Ku-2024 kusele 2 days singene ku-2025 nakhona uNkulunkulu wazi ukuthi kuzokwenzakala ngo-2025 ngoba mawufunda incwadi yamaHubo 135 verse number 6 uthi konke uJehova akuthandayo uyakwenza ezulwini nasemhlabeni, emanzini nasezinzulwini zonke. So uyabona ukuthi
yonke into isetshenzwa uNkulunkulu okwethu yini na ukumkholwa uNkulunkulu nokumethemba nokumnikeza indawo yakhe emfanele bese sibona uNkulunkulu enza izinto ezinhle esenzele umusa ilokho nje baba bengithi ngikudlulise kafushane namhlanje ngaphambi koba uhambe baba Myeni ungalandi kakhulu nawo sibona la bakhohlwe iphasika uma bekhohlwe iphasika bakhohlwe uMose bakhohlwe uMiriam bakhohlwe uAaron bakhohlwe uJoshua bakhohlwe abantu uNkulunkulu abasebenzisa empilweni yakho now kafishane nje ubani uNkulunkulu abantu abasebenzisa empilweni yakho othanda ukubonga uNkulunkulu ngalabo bantu ungalanda umlando omude ithi ngibonga usibanibani ngokwenze lokho ngibonga usibanibani ngokwenze lokho ababili nje noma abathathu because uzofike nje ku2024 funa ujahela u2025 ukhohlwa abantu ubani ngiyakwazi wena umsakazi ungalandi usibanibanyana ngokuthi uNkulunkulu umsebenze kanje usibanibanyana kanjalo nje qapha ngibonga umfundisi wami okuyena ngihela ebandleni ukungishumayeza nje izilenkosi nokungikhulekela kuzo zonke izimo engibhekana nazo engisaphethe kakhulu ngomthandazo ubaba umfundisi engikhonza kuyena bese ngibonga ubaba uMike Ntombela njengoba ngine project iMPC eyenza i-tournament naye sisebenze naye kahle kakhulu ukuthi konke okwenzekile kubonwa kube impumelelo bese ngibonga ke nobaba uQwabe ubaba uQwabe omunye engisebenzisana naye kahle kakhulu kule project naye wenza sure ukuthi yonke into successful ngazo zonke indlela so ilawo bathathu ngabaningi kakhulu ngithatha laba bathathu abaniyabona baba Myeni hlale uyintokozo njalo hlale uyintokozo nakula ngiyakhona laba bakaIsrael bathi nje ngibona bakazi babe izigqila okokuqala sibonile ukuthi bakhohlwe umusa kaNkulunkulu ukuthi nabo bayizoni bafuna ijustice kulo wesifazane obanjwe eqojeni bafuna ijustice kanti kwayibona bayizona uKristu yabakhumbuza ukuthi hayibo kuumusa kaSimakade okwesibili sibona abantu bona bakaze babe izigqila bakhohlwe abantu uNkulunkulu abaletha empilweni zabo ukuze babe yilezi zinto abayizona noma bafike kulesikhathi abayizona okuMose okuMiriam okuAaron okuCaleb singabala sithini abahole bakade bebambisene nabo uNkulunkulu ebasebenzisa ubani uNkulunkulu amlethe empilweni yakho kulonyaka abanye bethu siye saba na the best matric dance outing akusho ukuthi just because buku matric vele ufanele wena uyela ukufunda lapha awuyelanga kuya kwimdanso kepha uNkulunkulu usebenzisa umzali wakho wadela konke umzali wakhe anako ukuthi ube nale ngubo ube nale moto ube nale suit ube nale outing ye matric dance oyifunayo uNkulunkulu usebenzise umakhelane wakho ukuthi uthole ukudla uNkulunkulu usebenzise isupervisor yakho ukuthi ibhale report enhle ngawo uthole le promotion uNkulunkulu usebenzise umphathi wakho ukuthi abhale report yakho enhle ukwazi ukuzithola le merit na le bonus lest we forget funa sikhohlwe noma silibale asingajahela u2025 kangaka sikhohlwe lokhu uNkulunkulu akwenzile noma abantu uNkulunkulu abasebenzise empilweni zethu asithathe nangomunye sikwamukela umunye nesawubona baba ngizana impilo siphilile sikhuluma nobani baba kuba ngidla wakangoku la edingile Maritzburg Gatsheni mfowethu awushaya ngafuphi silalela Gatsheni oqala into bona uNkulunkulu Gatsheni yebo kusukela ngoJanuwari kuze kube imanje Gatsheni esithemba ukuthi uzofika umusa futhi nangonyaka ozayo ngonyama okunye kusekutheni lo wabanjwa ephila kusukuthi ingcezelo indala yabakhona ebintwini kanti ngoba akekho lo akuthiwa
ubanjwe naye kuthwesa omunye icala kodwa ubengeyedwa okokuthi singakhombi abanye sizikhohlwe thina fanele ukuthi nathi sithobe emehlweni waNkulunkulu singazenzi engathi abasingcwele singengcwele. Absolutely. Akekho ongcwele undodana uKristu kuphela. Amen. Ngonyama ubani uNkulunkulu ombonga ngaye namuhla ubani uNkulunkulu ngiyazi mhlambe baningi kepha mawutomla nje oyedwa umuntu obe nawe umbona uNkulunkulu emsebenzisa empilweni yakho manje ngo2024. Mpeleni ngizobonga umholi wami ebandleni ubaba uHagel. Ngibonge amagosa, ngibonga amadodana ngoba impilo ibingekho kahle kodwa ngemkhuleko naku ngikhona. Kusho wena baba Ngonyama kusho Dumi Mkokstad athi asikho isikhali esinganqoba esiza kuthina.
Amen. Baba Nkosi. Amen. Umama uMgobhuzi eNwedwe ngikulalele. Imfundiso zenu nobaba uKhoza ziyangiphilisa, ziyangisiza kakhulu ukuliqonda kangcono izwi likaNkulunkulu. Amen. Amen. Mahawu siyathoba kakhulu. Ngiyolele baba Nkosi. Amen. Kwivuma FM siyabonga kakhulu Nkosi yami. Kusukela nje angazi lana qala khona kuze kube manje nisithwalile ngezwe lenkosi, nisitshela amaqiniso esiwaziyo nebesingawazi, nasifundisa iy'mfundiso ezinhle ama-classes wenu, ngizokubiza ngama-class mina, lezi nkonzo benisenzela zona njalo ngama-Saturdays ngiyiplana. Angazi ngingathini baba, ngiyafisa kodwa kakhulu ukuthi niqhubeke nje, niqhubeke engathi uNkulunkulu angasipha amandla nikwazi ukuthi isikhathi senithi ukusilula la kwivuma FM. Ngiyazi akulula kangathi njengabalaleli, kodwa nje siyabonga. Uhlengiwe Zondo okhulumayo eMgababa. Amen. Amen. Sihlengiwe. Hayi kungenzeka usimakade akukho kungenzeki. Niyakhumbula sithenga i-airtime, so uNkulunkulu esipha ngani nangendlela esipha ngayo ukuthi sithenge i-airtime silule kuzoba njalo. Qhubeka kanje nina nikhuleke. Siyakwamukela moyeni sawubona. Baba kunjani baba? Siyaphila Nkosi yami. Ngikhuluma nobani kophi? Ukhuluma noVelo kaCele, uMistindo Sipimlazi kwezulu. Magayi. Ngithi nje angiboni into yodwa baba, ukungazani nohlelo. Ndosi. Ngoba ngisho ngebaba inkulu isikhathi eside baba. Ndosi. Ungakwazi kuyele toilet. Lo muntu engithini naye unakile. Sengiyakwazi ukuyele toilet manje ngikwazi ukuyigeza. Isimanga le baba ngazi. Kodwa kufika izinto eziningikhuluma because zonke lezi zinto ezenzakala empilweni yami ngiyibuza ukuthi why uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu akamlahli umuntu wakhe kanjalo. Ngoba umuntu ezalo ifumbethe khona lento esuke ifumbethe asazi ukuthi yini leso ifumbethe, kodwa kucaca kusukhulu ukuthi yini lobuyifumbethe. Ngibonga kakhulu ngilapha nakwazana nestation nawe baba uyisiza kakhulu impilo, ngiya-improve each and every time mangimlalela. Siyabonga kakhulu Ndosi, uNkulunkulu akugcine. Siyayibonga nale testimony oyishoyo, izinto eziningi esizithatha for granted le njengokuziyela endlini yangasese. Siyabonga Ndosi for sharing what you've just shared. Someone siyakwamukela. Sanibona baba Nkosi nabalaleli bevuma. Hayi wazi wamnandi music ocelwa abalaleli, wazi wamnandi wamnandi uhlelo. Mina abaningi engibasho ngabanye ngilezele ukuhle. Ngibale nani befundisi. Angeke ngimshiye ngaphandle imfundiso zenu Makhumalo Maritzburg isime. Hawu siyabonga kakhulu Makhumalo, sikuthanda thandi rehorata rati. Nangu uthi sabona baba Nkosi usibonga ngako konke uNkulunkulu asenzele khona. Lest we forget baba, I was writing my board exam amathathu kodwa leyesithathu ngifailile kathathu ngaphasa ngokwesine. Ukuba ngadlula on my first attempt I would not have a song that I am singing today. uNkulunkulu ulufanele uduma. Absolutely, that is so true. Kwesinye isikhathi kuba ngathi uNkulunkulu akasinakile kanti khona la afuna ukuzidlulisa khona. Nangu uMamncumalo uthi amen baba Nkosi, siyabonga kusikhonda nekusikhumbuta ukuthi singakhohlwa lapho sidlule khona singakatali singakasitakali ngalabanye
nabasemaphutheni. Kunjalo ngwane, kunjalo wena kunene. Siyasijabule ngasinye isikhathi kanzi nathi sibami ngaleyo ndlela leyo. uNkulunkulu asibusise sonke sithi thina la kwi-Sound Doctrine Hub. uNkulunkulu anibusise, aniphe amandla, aniphe konke lokufunwa inhlitiyo tenu uma nje kusecebeni likaNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise, nihlale njalo ezwini lakhe. Asinishiyi njalo nodwa soze sibonane first Sunday ka-2025 lest we forget. Asifuna ukumkhohlwa 2024, sifuna ukumkhohlwa 2024, kepha siyongena sonke ku-25 sibonane khona ku-2025. uNkulunkulu akanibusise, sibonane nani ku-2025. Khumbula, asinishiyi nodwa, funda ukuzifundela iBhayibheli. Ngokwenza njalo we-students kaMoya Ngcwele, hayi sandoda thizeni noma nkosikazi thizeni, kepha sikaMoya Ngcwele uqobo laso. uNkulunkulu akakubusise, sibonane nawe. The Sound Doctrine Hub program